Ngibona wengane zakwethu, ngiyathemba nonke niyaphila, ngiyathemba nonke ni-right. Le video yami nje le ibheke nje kuwona wonke umuntu wase-Afrika, ola e-South Africa. Bafowethu, ningadlali umalema, ningalinge nimlalele umalema. Loya muntu akamile nani, kodwa ukhuluma ngazuthi umi nani, kodwa akamile nani. Uyazi ukuthi umalema unjani? Umalema ulo muntu lo ufana nani futhi. Yabona ukube ngesikhathi ama-Nigerian nalaba abanye oKhongo bani laba abathanda kakhulu ama-drugs, abathanda kakhulu i-human trafficking, ukube ngesikhathi lento bayenza nina nakwazi ukuma nathi nikhuze umhlola, kungaba sikho la sikhona. Ngesikhathi abafuthi base-Zimbabwe bebamba inkunzi eGoli, ngoba niyabazi angithi bebamba inkunzi eGoli, bebamba inkunzi eGoli, ukube naphakama nina nalwa naleyo nto leyo ukuthi asizoyivuma lento niyenze la eSouth Africa, ukube nama nathi kungaba sikho la sikhona. Umalema-ke ningamlaleli kakhulu. Umalema uma ngabe kukhona into ethinta ama-drugs, yakumuzwa ukuthi usho lutho. Umalema uma ngabe kubanjwe umuntu wangaphandle ebanjwe nento e-wrong, ngeke umuzwe futhi esho lutho, kodwa once wathinta umuntu wangaphandle umuzwe esekhuluma. Wena kwangaphandle uzucabanga ukuthi njengoba ekhuluma nje ukhulumela wena, kanti cha, akakhulumeli wena. Uyabazi abavikelayo, uyabazi abakhulumelayo. Ungacabanga ukuthi umalema ngabe ethi ulwela abantu bangaphandle ucabanga ukuthi nawe ulwela wena. Hayi, akalweli wena, uyabazi yena abalwelayo. Kungatholakala umuntu oyi-Nigerian manje athwala mhlambe nama-drugs anzima kakhulu, ngeke uze umuzwe esho lutho. Iy'ngane kuyimanje siphelile iy'ngane, odadewethu, abafowethu, iy'ngane zethu siphelile. Powder siphelile, siphenduke enye into. Ngeke umuzwe umalema esho lutho, ngeke uze umuzwe esho lutho umalema. Kodwa once kwakhona into ethinta nje i-Nigerian, okunyaka futhi lokho, yabo mhla kwathiwa ama-Zimbabwe nawahambe, ama-Ghanaian awahambe, Mozambique, no, hhayi laba bantu iy'moto laba ngibayeke labo, ama-Ghana, Zimbabwe, awahambe. Ngeke uze umuzwe umalema ephakamisa kakhulu umlomo. Kodwa once into yathinta ama-Nigerian, uyinaka lento leyo. Into umalema enyanyisa kakhulu ama-Nigerian, iyona nto leyo kakhulu eminyakazisayo umalema, nemkhulumisayo umalema. Ningacabangi ukuthi bangaphandle umalema umnani, akamile nani, uyayazi imihleni yakhe, uyabazi abavikelayo. Hhayi nina nonke